NgokukaLuka isahlukwana sesishiyagalolunye soqala ukufunda evesini lokuqala. Wayesebabizela ndawonye abayi-12 wabanika amandla negunya phezu kwamadimoni onke nokuphulukisa izifo. Wabathuma ukushumayela umbuso kaNkulunkulu nokuphulukisa, wathi kubo, "Ningaphathi lutho lwendlela, naludondolo, nasikhwama, nasinkwa namali, ningabi namabhantshi amabili. Nakuyiphi indlu eningena kuyo, hlalani lapho nize nimuke khona. Bonke abanganamukeliyo anothi nxa nimuka kulowo muzi nithintithe uthuli ezinyaweni zenu kube ngubufakazi ngabo." Bamuka-ke bahamba imizi ngemizi bashumayela ivangeli, bephulukisa ezindaweni zonke. Kwathi uHerodi umtetrarki ekuzwa konke okwenzekileyo, wasambatheka ngokusho kwabanye ukuthi uJohane uvukile kwabafileyo, ngokwabanye ukuthi u-Eliya ubonakele, ngokwabanye ukuthi kuvukile umprofethi othile kwabadala. Kepha uHerodi wathi, "UJohane ngamnquma ikhanda mina, kodwa ngubani lo engizwa ngaye okunje?" Wafuna ukumbona. Abaphostoli sebebuyile bamlandisa konke abakwenzile, wabathatha. Wamuka nabo bebodwa ukuya emzini othile iBhetshayida. Kepha izixuku sezazi zamlandela, wazithakazela, wakhuluma kuzo ngombuso kaNkulunkulu, wabaphulukisa abaswele ukuphulukiswa. Seliqala ukushona, beza kuye abayi-12 bathi, "Bamukise abantu ukuba baye emizaneni nasezweni elizungezileyo, bangenise, bathole ukudla, ngokuba lapha sisendaweni eyi5." Kepha wathi kubo, "Bapheni nina ukudla." Bathi-ke, "Esinakho yizinkwa eziyisi5 nezinhlanzi ezimbili kuphela ngaphandle ukuba siyobathengela bonke labantu ukudla." Ngokuba kwakukhona amadoda okungathi yizinkulungwane eziyisi5, wathi kubafundi bakhe, "Bahlaliseni ngezigaba ngama50." Benze njalo, babahlalisa bonke. Wazithabatha izinkwa eziyisi5 nezinhlanzi ezimbili, wabheka ngasezulwini, wazibusisa, wazihlephula, wanika abafundi ukuba babele isixuku. Badla basutha bonke. Kwabuthwa imvuthuluka eyasala kubo, iziqabetho eziyi12. Kwathi ekhuleka ngasesitha abafundi babenaye, wabubuza wathi, "Abantu bathi ngingubani na?" Baphendula bathi, "UJohane uMbhapathizi," kepha abanye bathi, "U-Eliya," abanye kodwa bathi, "Kuvukile umprofethi othile wabadala." Wayesethi kubo, "Nina-ke nithi ngingubani?" UPetru waphendula wathi, "UKristu kaNkulunkulu." Wabayala, wagcizelela ukuba bangatsheli muntu lokho. Wathi, "INdodana yoMuntu imelwe ukuhlupheka ngokuningi, ilahlwe ngamalunga nabapristi abakhulu nababhali, ibulawe, ivuswe ngosuku lwesithathu." Wayesethi kubo bonke, "Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Ngokuba yilo nalowo othanda ukusindisa
ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngukuphila kwakhe ngenxa yami uyakusindisa. Ngokuba kuyamsizani umuntu uma ezuzile izwe lonke, yena uqobo alahleke ngokuba alimale na? Ngokuba yilowo nalowo onezinhloni ngami nangamazwi ami, ngaye lo iNdodana yoMuntu iyakuba nezinhloni, lapho iza ngenkazimulo yayo nekaYise neyezingelosi ezingcwele. Kepha nginitshela ngesiminya ukuthi bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa, baze bakubone umbuso kaNkulunkulu. Bheka, kwakhuluma naye amadoda amabili ayengoMose no-Eliya, abonakala ngenkazimulo, akhuluma ngokumuka kwakhe, abemelwe ukukufeza eJerusalema. UPetru nababenaye babekhwelwe ngubuthongo, kepha sebephapheme babona inkazimulo yakhe namadoda amabili emi naye. Kwathi ekwahlukaneni kwawo naye uPetru wathi kuJesu, "Nkosi, kuhle ukuba silapha. Masakhe amadokodo amathathu, elinye libe ngelakho, elinye libe ngelikaMose, elinye libe ngelika-Eliya." Wayengazi ukuthi uthini. Esakhuluma lokho, kwafika ifu labasithibeza. Besaba ekungeneni kwabo efwini, kwavela izwi efwini lathi, "Lo uyiNdodana yami ekhethiweyo, yizweni." Kwathi livela izwi uJesu wafunyanwa eyedwa, bathula bonke. Ngaleyo mini kabatshelanga muntu neyodwa yalezo zinto abazibonileyo. Kwathi ngangomso sebehlile entabeni, isixuku esikhulu samhlangabeza. Bheka, indoda yasesixukwini yamemeza yathi, "Mfundisi, ngiyakunxusa ukuba ubheke indodana yami, ngokuba yiyo yodwa kimi. Bheka, umoya uyayibamba, idazuluke masinyane, uyihlukumeza, ikhihliza amagwebu, amuke kuyo eseyizukile. Ngibanxusile abafundi bakho ukuba bamkhiphe, kepha bahluleka." UJesu waphendula wathi, "Sizukulwane esingakholwa nesiphambeneyo, koze kube nini nginani? Nginibekezelele na? Yilethe lapha indodana yakho." Kuthe iseza, idimoni layiwisa phansi, layihlukumeza kakhulu. UJesu wamkhuza umoya ongcolile, wamphulukisa umfana, wambuyisela kuyise. Bethuka bonke ngamandla amakhulu kaNkulunkulu. Besamangele bonke ngakho konke okwenzekileyo, wathi kubaprofethi bakhe, "Khwezani lawo mazwi ezindlebeni zenu, ngokuba iNdodana yoMuntu iza kukhashelwa ezandleni zabantu." Kepha abakuzwisisanga lokho kusho. Kwakusithekile kubo ukuze bangaqondi, besaba ukumbuza ngalokho kusho. Kwavela ukuzindlisana phakathi kwabo kokuba ngubani ongahle abemkhulu kubo. Kuthe uJesu ebona ukuzindla kwenhliziyo zabo, wathabatha umntwana wammisa phambi kwakhe, wathi kubo, "Yilowo nalowo oyakwamukela lo mntwana ngegama lami, uyangamukela mina,
ongamukela mina uyamukela ongithumileyo, ngokuba omncinyana kini nonke nguye omkhulu." UJohane waphendula wathi, "Nkosi, sabona umuntu ekhipha amadimoni ngegama lakho, samnqabela ngokuba engalandelani nathi." Kepha uJesu wathi kuye, "Ningamnqabeli ngokuba ongamelene nani ungakini." Kwathi seziza kuphelela izinsuku zokwenyuswa kwakhe, wabhekisa ubuso bakhe ukuya eJerusalema. Wathuma izithunywa phambi kwakhe, zahamba zangena emzini wamaSamariya ukuba zimlungisele. Kepha awamamukelanga ngokuba ubuso bakhe babubheke eJerusalema. Kuthi abafundi bakhe oJakobe noJohane sebebonile lokho, bathi, "Nkosi, uyathanda ukuba sibize umlilo wehle ezulwini uwaqede na?" Kepha waguquka wabakhuza wathi, "Anazi ukuthi ningabomoya muni, ngokuba iNdodana yoMuntu ayizanga ukubhubhisa imiphefumulo yabantu kodwa ukuyisindisa." Base beya komunye umuzi. Kwathi behamba endleleni, umuntu othile wathi kuye, "Ngizakukulandela noma uya ngaphi." UJesu wayesethi kuye, "Izimpungushe zinemigodi nezinyoni zezulu zinezidleke, kepha iNdodana yoMuntu ayinandawo lapho ingacamelisa khona ikhanda." Wayesethi komunye, "Ngilandele." Wathi yena, "Ngivumele ngiye kuqala ukuyombela ubaba." Kepha wathi kuye, "Yeka abafile bambele abafile babo, kodwa hamba wena ushumayele umbuso kaNkulunkulu." Nomunye-ke wathi, "Ngizakukulandela Nkosi, kepha ngivumele ngiye kuqala ukuyovalelisa abasekhaya." Kodwa uJesu wathi kuye, "Akakho othi esebeke isandla sakhe egejeni abuke emumva ofanele umbuso kaNkulunkulu." Luke chapter 10, ngokukaLuka isahlukwana seshumi. Emva kwalokho inkosi yamisa abanye abangu-70 yabathumela ngababili phambi kwayo emizini nasezindaweni zonke ebizakuya kuzo yona. Yathi kubo, "Ukuvuna kukhulu, kepha izisebenzi zingcosana. Ngakho-ke nxusani inkosi yokuvuna ukuba ithumele izisebenzi ekuvuneni kwayo. Hambani, bhekani, ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ningaphathi sikhwama, nayika nezicathulo, ningabingeleli muntu endleleni. Nakuyiphi indlu eningena kuyo, qalani nithi, 'Ukuthula makube kule ndlu.' Kuyakuthi uma kukhona lapho indodana yokuthula, ukuthula kwenu kohlala phezu kwayo. Kepha uma kungenjalo, kuzakubuyela kini. Hlalani kuleyo ndlu, nidle niphuze abaninika khona, ngokuba isisebenzi sifanelwe inkokhelo yaso. Ningangenisi ezindlini ngezindlu. Nakumuphi umuzi eningena kuwo benamukela, yidlani okubekwe phambi kwenu. Niphulukise abagulayo abakuwo, nithi kubo, 'Umbuso kaNkulunkulu usondele kini.' Kepha nakumuphi umuzi eningena kuwo benganamukeli, phumelani ezitiladini zawo, nithi, 'Nothuli lomuzi wenu olunamathele ezinyaweni zethu siyaluhlangula kini.' Nokho-ke yazini ukuthi umbuso kaNkulunkulu usondele. Ngithi kini, kuya kuba ngcono kwabaseSodoma ngalolo suku kunalowo muzi. Maye kuwe
Korazini maye kuwe Betshayida ngokuba uma kwenziwe eThire naseSidoni imisebenzi yamandla eyenziwe kini makube kade yaphenduka ihlala ngesaka nangomlotha. Kepha kuyakuba ngcono ukuba iThire neSidoni okwahlulelweni kunakini. Nawe Kapenahumi uyakuphakanyiselwa ezulwini na? Uyakwehliselwa eHadesi. Onizwayo nina uyangizwa mina, onalayo nina uyangala mina, ongalayo mina uyamala ongithumileyo. Babuya-ke abangama-70 ngokujabula, bathi, Nkosi, namademoni ayasithobela ngegama lakho. Wathi kubo, ngabona uSathane ewa ezulwini njengonyazi. Bhekani, ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nofezela naphezu kwamandla onke esitha. Anisoze noniwa lutho. Nokho ningathokozi ngalokho ngokuthi omoya bayanithobela, kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Ngasona leso sikhathi wathokoza ngoMoya oNgcwele, wathi, Ngiyabonga Baba Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba ukufihlile lokho kwabahlakaniphileyo nabanokuqonda, wakwambulela izingane. Yebo Baba, ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. Konke ngikunikelwe nguBaba, akokho owazi ukuthi iNdodana ingubani, kuphela uYise, nokuthi uYise ungubani, kuphela iNdodana, nalowo iNdodana ethanda ukumambulela yena. Waphendukela abafundi bebodwa wathi, Abusisiwe amehlo abona enikubonileyo. Ngokuba ngithi kini, baningi abaprofethi namakhosi ababethanda ukubona enikubonileyo, abakubonanga, nokuzwa enikuzwayo, abakuzwanga. Bheka, kwase kusukuma isazimthetho esithile, samlinga sathi, Mfundisi, ngizakwenza njani ukuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na? Wathi kuso, kulotshweni emthethweni, ufunda kanjani? Saphendula sathi, woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho, nangayo yonke ingqondo yakho, nomakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena. Wayesethi kuso, uphendule kahle, yenza njalo uzakuphila. Kepha sona sithanda ukuzithetha, sathi kuJesu, umakhelwane wami ngubani na? UJesu waphendula wathi, umuntu othile wehla eJerusalema eya eJeriko, watheleka phakathi kwezigcwelegcwele, zamhlubula izingubo, zamshaya, zamuka, zamshiya umndondo nje. Kwaqabuka kwehla umphristi othile ngaleyo ndlela, wathi embona wamgwemela. Kanjalo nomLevi efika kuleyo ndawo embona, wamgwemela. Kepha umSamariya othile owayesendleleni wafika kuye wathi ukuba ambone, wamhawukela, waya kuye, wabopha amanxeba akhe, ewathela ngamafutha newayini. Wamkhwelisa esilwaneni sakhe, wamusa endlini yezihambi, wamgcina. Ngangomso wamkhipha edenariyu ababili, banika umninindlu
wathi kuye, "Mgcine, nalokho okwelekelayo ngiyakukubuyisela kuwe ekubuyeni kwami. Ngumuphi ngokubona kwakho kulaba abathathu owaba ngumakhelwane wakhe owatheleka phakathi kwezigcwelegcwele na?" Sathi, "Yilowo owamenzela isihawu, wayesethi uJesu kuso, 'Hamba wenze njalo nawe.'" Kwathi ekuhambeni kwabo wangena emzini othile, owesifazane othile igama lakhe nguMata. Wamamukela endlini yakhe. Wayenodadewabo othile nguMariya, owahlala ngasezinyaweni zeNkosi, walizwa izwi layo. Kepha uMata, ekhathazekile ukusebenza okuningi, waya kuye wathi, "Nkosi, awukhathaleli ukuba udadewethu ungishiyile ngisebenza ngedwa na? Ngakho yisho ukuba angisize." Kepha iNkosi yaphendula yathi, "Mata, Mata, unakekela, ukhathazeka ngezinto eziningi, kodwa yinye into edingekile. UMariya ukhethe isabelo esihle, angayikuphucwa sona." Luke chapter 11. KukaLuka isahluko se-11. Kwathi ekhuleka endaweni ethile, esegcinile omunye wabafundi bakhe, wathi kuye, "Nkosi, sifundise ukukhuleka, njengokuba uJohane naye wabafundisa abafundi bakhe." Wayesethi kubo, "Nxa nikhuleka anothi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Usiphe isinkwa sethu sezinsuku zonke imihla ngemihla. Usithethelele izono zethu, ngokuba nathi sibathethelele bonke abanecala kithi. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usikhulule kokubi." Wathi kubo, "Ngumuphi kini oyakuba nomhlobo aye kuye phakathi kobusuku athi kuye, 'Mhlobo, ngitsheleke izinkwa zibe 3, ngokuba kufike kimi umhlobo wami evela ekuhambeni, kepha anginanto engingayibeka phambi kwakho?' Yena-ke ophakathi aphendule athi, 'Ungangihluphi, sekuvaliwe emnyango, nabatwana bami balele kanye nami. Anginakuvuka ngikunike na?' Ngithi kini, noma engazukuvuka amnike ngokuba engumhlobo wakhe, nokho ngenxa yokukhongisisa kwakhe, uyakuvuka amnike konke akudingayo. Ngithi kini, celani niyakuphiwa, funani niyakufumana, nqonqothani niyakuvulelwa, ngokuba yilowo nalowo ocelayo uyamukeliswa, ofunayo uyafumana, onqonqothayo uyakuvulelwa. Ngumuphi kini onguyise okuyakuthi nxa indodana icela inhlanzi ayinike inyoka esikhundleni senhlanzi, uma icela iqanda ayinike ufezela na? Ngakho-ke uma nina eningababi nikwazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle, kakhulu kangakanani uYihlo osezulwini uza kubapha abacela kuye uMoya oNgcwele." Wakhipha idimoni layithi liyisimungulu. Kwathi seliphumile idimoni, wakhuluma oyisimungulu, abantu bamangala. Kepha abanye kubo bathi, "Ukhipha amadimoni ngoBhezebuli umbusi wamadimoni." Abanye bamlinga bafuna kuye isibonakaliso esivela ezulwini. Kepha yena eyazi imicabango yabo wathi kubo, "Yilowo nalowo mbuso owahlukene wodwa uyachitheka, indlu idilike phezu kwendlu. NoSathane, uma ehlukene yedwa, umbuso wakhe uyakuma kanjani na? Lokhu nithi, 'Ngikhipha amadimoni ngoBhezebuli.' Uma mina ngikhipha amadimoni ngoBhezebuli, amadodana enu awakhipha ngubani na? Ngalokho-ke wona ayakuba
ngabahluleli benu, kepha uma ngikhipha amadimoni ngomunwe kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu usufikile phela kini. Uma isiqhwaga sihlomile, silinda umuzi waso, impahla yaso ihlezi ngokuthula, kepha nxa onamandla kunaso esisusa asinqobe, uyasiphuca izikhali zaso zonke ebesizithembile, ayabe impango yaso. Ongenami umelene nami, ongabuthi nami uyahlakaza. Nxa umoya ongcolile ephumile kumuntu, uyadabula izindawo ezomileyo efuna ukuphumula engakufumani. Uthi, ngizakubuyela endlini yami engaphuma kuyo. Uyafika-ke ayifumane ishaneliwe, ihlolisisiwe, khona ebesehamba azithathele abanye omoya abayisikhombisa ababi kunaye. Bangene bahlale lapho. Ukugcina kwalowo muntu kuba kubi kunokuqala. Kwathi esakhuluma lokho, owesifazane othile esixukwini waphakamisa izwi wathi kuye, sibusisiwe isisu esakuthwalayo namabele owancela kuwo. Kepha yena wathi, yebo, kodwa kakhulu kubusisiwe abalizwa izwi likaNkulunkulu balilondoloze. Waqala ukukhuluma wathi, lesi sizukulwane siyisizukulwane esibi, sifuna isibonakaliso, kepha asiyikunikwa isibonakaliso. Kuphela isibonakaliso sikaJona, ngokuba njengalokhu uJona waba yisibonakaliso kwabaseNiniva, indodana yomuntu iyakuba njalo kulezi zizukulwane. Inkosikazi yaseNingizimu iyakusukuma ekahlulelweni kanye namadoda alesi sizukulwane iwalahle, ngokuba yavela emikhawulweni yomhlaba, izakuzwa ukuhlakanipha kukaSolomoni. Bheka, lapha kukhona okukhulu kunoSolomoni. Amadoda aseNiniva ayakusukuma ekwahlulelweni kanye nalesi sizukulwane asilahle, ngokuba aphenduka ngokushumayela kukaJona. Bheka, lapha kukhona okukhulu kunoJona. Akakho othi esokhela isibane asibeke esitha nangaphansi kwesitsha, kepha usifaka othini ukuba abangenayo babone ukukhanya. Isibane somzimba siyiso lakho. Nxa iso lakho liphilile, umzimba wakho wonke ungukukhanya, kepha nxa lilibi, umzimba wakho ungubumnyama. Ngakho qaphela ukuba ukukhanya okukuwe kungabi ngubumnyama. Kanjalo-ke uma umzimba wakho wonke ungukukhanya, ungenandawo emnyama, uyakukhanya wonke, njengesibani sikukhanyisa ngokukhanya kwaso. Esakhuluma, umFarisi wamema ukuba adle naye. Wangena, wahlala ekudleni. UmFarisi wamangala ebona ukuthi kaqalanga ukuhlamba engakadli. Yayisithi inkosi kuye, manje-ke mina baFarisi, lihlambulula ingaphandle lenkezo nesitsha, kepha ingaphakathi lenu ligcwele ukuphanga nokubi. Ziwula, yena owalenza ingaphandle akalenzanga nengaphakathi na? Kepha yiphani okungaphakathi kube yisiphiwo sabampofu. Bheka-ke, kobe kuhlambulukile konke kini. Kodwa maye kinina baFarisi, ngokuba nethela okweshumi kwesinkutshane nokwentshungu nokwemfino yonke. Ninganaki ukulunga nokumthanda uNkulunkulu. Benimelwe ukwenza lokho, ningakuyeki nalokho.
Maye kini nabaFarisi ngokuba nithanda izihlalo eziphambili emasinagogeni, ukubingelelwa ezigcawini zokuthengelana. Maye kinina ngokuba nifana namathuna angasabonakali nabantu abahamba ngaphezu kwawo bengawazi. Wayesephendula omunye wezazi wathi kuye, Mfundisi, ngokusho lokho uyasijivaza nathi. Kepha wathi, maye kinina zazimthetho ngokuba nithwesa abantu imithwalo ethwaleka kalukhuni, nina-ke uqobo lwenu aniyithinti leyo mithwalo nangowodwa eminweni. Maye kinina ngokuba niyakwakha amathuna abaprofethi kanti oyihlo bababulala. Ngalokho ningofakazi, nivuma imisebenzi yawoyihlo ngokuba bona bababulala, nina-ke niwakha amathuna abo. Ngenxa yalokho ukuhlakanipha kukaNkulunkulu wathi, ngiyakuthumela kubo abaprofethi, abapostoli, abanye bayakubabulala, abanye babazingela, ukuze kubizwe kulesi sizukulwane igazi labaprofethi bonke elachithwa kwasesisekelweni somhlaba, kusukela egazini lika-Abela kuze kufike egazini likaZakhariya, owabulawa phakathi kwe-alithari nethempeli. Yebo, ngithi kini lizakubizwa kulesi sizukulwane. Maye kunina zazimthetho ngokuba nisisusile isihluthulelo sokwazi, nina uqobo lwenu aningenanga nabangenayo nabavimbela. Kuthe ephuma lapho, ababhali nabaFarisi baqala ukumzonda kabi nokumbuzisisa ngokuningi, bemqamela ukuba babambe into ephuma emlonyeni wakhe.